Kuso sebendolwane olungaseningizimu yedolobha iTheku. Uma zakuphume ngelokuyofuna ukushawa umoya kwazise endlini, ubehleli yedwa igengahlala naye isaphumile. Enkulumeni yabo kuvelile ukuthi ngale nje kambalula nalabo abanye sekunesikhathi belapha eThekwini futhi banehlobo. Ngaleyo ndlela ke kwesinye isikhathi sebeke baphume nje asale ngazi ukuthi uzosichitha ngani sizungu. Uyihambela ngenyawo esihlabathini. Uloke evika amanzi olwandle lawa afuna ukukapakela kuye. Esandleni sakhe ufumbethe isihlabathi aloke esijwiba khona olwandle ukuze aqhube indlela. Umqondo wakhe kude njengoba ehambe iculela ingoma kaMqabula Sheshe nje ethi izintaba zangakithi zinamagama. Leli iculo limthatha limbeke ngqo ezintabeni zangakube showe. Emqondweni wakhe kugcwele ikubo nje nezinkomo ezidinga ukusengwa, amankonyana adinga ukukhethwa, amazinyana adinga ukwelashwa amagunwane aphuziswe neboza. Wayesathi ucabuna ihlabathi nje futhi ngesikhathi evukela kwintokazi yayisime phambi kwakhe imamatheka kuvela uthotho lwamazinyo. Buti kunjani? Kudala ngikubuka uyihambela wedwa la eBhishi. Ngase ngithi angikwenzela umusa kwazisa ayihlali kumina kahle lento yokuthi ngibona umuntu enesizungu. Igama lami nguphela. Usuka sambe wentokazi lo. Yelula isandla esaziphuphuzela uboya sisho ngobucwebe bendandathe eyayikhazimula kubonakala nje ukuthi ngeyetshe lemali. Ayithathe phansi umazi wakhe lentokazi anyuke nayo. Siyabonana kozazana. Naye elula isandla echawula. Aqaphele kodwa futhi ukuthi uyibambe wayinkamfula kabana nansi inikini isandla emveni kokube seyidedelile. Abone nje ukuthi iyayiqinisa ngesikhathi iqhubeka. Ekhaya kwadumisa Mkhomasi. Imbuka sakumhlola. Oh, kwesikaphuze khomisa uFomyando. Ethi ukuthi dwe ehlwabusa nasebusweni umazi wakhe. Kusho ukuthi kanina nimazi ngqo umfoko kaMajazana umhlathu newiki awusuka madoda. Insizwa phela leyo. Upheli emamatheka ngamahlonyana. Hayi ngeke ngamazike kahle ngoba ngumuntu osegcile ngala eThekwini ngokuhlala. Kanti kangisiyena nje nomuntu okhonze kakhulu labantu abadumile. Awungitsheleke wenzani uphuze kemislo? Sebehamba bobabili lapho sebendolwandle manje njengoba umazi wakhe exoxela intokazi ngemvelaphi yakhe nezizathu ezimbeke eThekwini. Indlozi yami enkulu ileyo ukuthi ngibuyele ekhaya sengifana nelambe liyokhanyisela yonke indawo yangakithi. Ngiyakuzwa mfokantuli. Uzwakala indoda emadodeni ke kodwa. Izifiso nje namaphupho akho kuzwakala kungokomuntu ovuthiwe emqondweni. Yazi abasandile abantu abesilisa abafana nawe mazwe. Imamatheke lentokazi. I hope you don't mind if ngikubiza mazwe. Leli likamazi wakhe is a big town. You know what I mean. Asethembeke nje ukuthi awuzophazanyiswa ilutho kuleli ithekeli elidimanda nje. Phela nami ngafika njengawe nje ngizofunda eminyakeni emine eyadlula. Uphela khombisa umazi wakhe abazali bakhe ababehlele esinandini eduze kwenqovunqovu yemoto eyayibonakala iwunyanyavu oluselusha. Ubaba noma ke laba yabahleli lapha beze eThekwini ukuzongihalalisela ngemoto entshe engiyithengile. Hey, yize bekungelula ke kodwa ngihleli ngedwa eThekwini ngifunde duty kodwa nje ngibekezelile kwaze kwaba ngiyaqeda. Kwathi inkampani yayinginikeza umfundaze yavele yaphinde yanginikeza ithuba lokuba ngisebenze kuyona okungenani iminyaka emithathu ngelokubuyisela uxhaso lwabo ke lo mfundaze. Imoto yami nje leyo yokuqala oyibonayo. Hey, abeve bejabule kanje abazali bami. Nokwenza ke yimngede ingane yabo cabanga. Abamba umazi wakhe ngesandla ubona nje ukuthi usekhululekile usemthatha njengomuntu okade bazana naye. Hayibo. Olwakho loluhunju lwemoto enesonto emhlane emntshontsha ngeso. Kanti ungakanani wena njengoba kusengazuthi uyalingana nje. Bakhulumeke behamba bebuye behlale phansi ubona nje ukuthi nentokazi seyitholela umngane lapha kumazi wakhe. Osekubuye kubathokozise kakhulu ilokho ukuthi kanti umazi wakhe uzokwenza zona ngqo lezi izifundo phela bezenze enyuvesi kanti uhlala ebhilidini elingekude kakhulu nalawo umazi wakhe ahlala khona.
Ngiqinisile really uma uba nenkinga nje mhlawumbe kunoma yini nje ifundweni zakho just shout mina ngizobe ngikhona and if ngingakwazi ukukusiza I will be able to assist. I mean siphilela khona lokho. Ayibuke ngamanye amehlo umazi wakhe manje lentokazi aqale wayisola ubuthatha. Aqaphela umoya wobuntu nokuvuleka kwenhliziyo emnene. Abona ukuthi cha ubenza iphutha ngokuqala ixwaye engakayazi. Kubuka kasengazi ukuthi kuningazo ukufunda kuyona. Ngingakuthokozela lokho. Kakhulukazi njengoba kuunyaka wami wokuqala nje lo. Ziningi izinto engicabanga ukuthi ngidinga ukuchushiswa kuzona. No problem, not at all. Eshe mdonsa ngengalo. His horse ngizokuintroduce kubazali bami. Bazokuthokozela ukuthi nginomngane onamaphupha afanayo nawami. Alandela umazi wakhe senamahlonyana nebala bafike kubazali uphele ethula umazwi nomazwi azazise kube kuhle kube njeya. Cha kulungile ke ndodana siyathokoza ukwazi. Umachiliza lowo unina kapheli. Ukufike phela nasekhaya nje nizosibona. Phela nathi asive sithanda ukuvakashela. Hayi indaba yokulokhu sizonibonela lapha emadolobheni. Nginamanga yini baba? Umachiliza eshe qhweba ubaba kaphela injalo nkosikazi. Kanti ke nje kuhle ukuthi abangani bazane emakubo la bevela khona ukuze kubalekelwe izimo ezithile eziphenduka zibe inkinga kusasa. Amamate kupheli antshontsha umazi wakhe ngeso emkuluzo ukuthi uyithatha kanjani lenkulumo. Hayi nina bakusi balikhulu ngiyaniza. Ngithokoze kakhulu nokunibona. Nginethemba ke lokuthi sophinde sibonane futhi. Kulungile khehla, kulungile. Baphelekezelane kumazi wakhe nopheli ngenhloso yokubona la kuhlala khona umazi wakhe kwazisa ibhilidi ahlala kulona lalibonakala. Mavundla Media shaking hands with the fourth industrial revolution. Let's go.